Umelele mfethu. Ngicabanga ukuthi kumele senze something mfethu ezosenza ukuthi nasibe right. Hawu, yazi uqinisile ndoda. Mana yini ngase yini le eyi-something esingase senze ibe right? Mfethu, singenza noma yini mfethu. Singadayisa ama-fruit, singadayisa nama. Mfethu. Oh, David. Ukunomthandazo. Abuka. Uzonomthandazo, sikhuluma into e-serious la. Awusho mfethu. Kanjani sisebenzise le moto yakini ehleli laphana mfethu? Oy, usho kahle nawe, ehleli sifalahla semoto okhuluma ngaso. Kwawukhiye wakhona baba kade ayilahlela ngabe zobe ekhuluma noma. Hayi bo ndoda. Zikhiphani manje? Wavele wamunci nje manje ziphi? Mfethu. Awume mfethu, phumlele mfethu, sikhulume mfethu, khala ngisakhona yabo. Akhuluma yetheni asuvaya wena. Yabona manje nenkinga la. Bekezela. Bekezela. Yini? Uright? Hayi, ngancinga kufana. Ngiyabuya manje, khona la ngisafuna ukuya khona. Ngizokubona uma ngibuya manje. Hawu. Uyaphi manje? Ukudla kwakho? Ngizobuya manje sisi. Yo. Ya mina sikhoshala isikhathi. Hawu, bekezela, ubekwa yini la? Ngibekwa yini? Ungangibuzi leyo nto. Wazi kahle kamhlophe ukuthi yini ngembekile. Ngazi kahle. Umyeni wakho wabulala ubaba. Mina nodadewethu asena. Sizintandane nje manje ngenxa kamyeni wakho. Unayo iproof yalokho? Ziphi ikhiye zale moto la ngaphandle? Bekahlale 15 years nami. Ngakho-ke, angithi uyabona-ke manje. Umyeni wakho washiya singenabazali thina singenamuntu nodadewethu. Ngalo kwalokho-ke. Wuwo osuzomkhokhela. Wuwo osuzomjezela. Uyangizwa? Ukahle. Bafo. Ngiyazi usokwazi wangitshela konke. Uthi awusoze. Kodwa manje bekezela umfowethu umdala futhi bengikhathazekile. Selokhu uhambe ekuseni uzobuya manje. Ngiyazama ukufonela ucingo lakho lingifake ehlahleni. Kwenzakalani? Ngiyakuthanda. Whatever into dadewethu, ngiyakuthanda. Uma ngabe yini eyenzakalayo, kuzomele ukuthi ngale kahle. Kodwa ngizocela ukuthi silale sikhulume ekuseni. Ulale kahle. Sokhuluma ekuseni. Ngeke. Lale kahle Masila. Lale kahle guys. Hayi-ke sengiready mina. Singahamba? Yes, ngihamba. Eh champagne ngesikhathi. Mfowethu, ngidinga ukuthi sikhulume nanye yabona. Khaniseni ngisacela ukuthi ungilinde emnyango ngeza manje. Kwenze njani Phumelele? Mfowethu, ngihlushwe umama. Uma akasalali ngasebusuku mfowethu. Uhlukunyezwe angazi. Ngithemba ngimbuza ukuthi kunendoda ekuyamvakashela afika amsongela laphana. Uthi bekade esibhedlela nasebusweni ifakele ibharaklava. Indoda. Akaze asho ukuthi ubani. Akasho mfethu uthi beyisifihlile. Lalela bafo. Sizoyilungisa le ndaba. Ngicela ngiphe nje isikhathi nje esincanyana. Ya mfethu usoyilungisa. Ngicela ngiphe isikhathi mfethu. Awakwethu wena. Ngiyabonga. Hayibo, mama sekwenze njani? Kuzomele ngihamba ngiphuthuma mfana wami. For ini mama ngoqoni? Hayi mama nami ngizodinga ukwazi ukuthi kwenzakalani. Fanele ngikhulule. Lalela ma. Ngitshele ngicacisele mama. Ngabe mhlambe sewubulela umuntu okanye Mfana wami, no. Please. Baba, Ah, dadewethu. uhlezi nje ubhocobele wena yini? Cabangani sumithisile? Hayi lutho. Anzi mina into ekumele ngikutshele yona la. Khuluma ngilalele, uzifanele. He, Ngilalele. sengiyazi ukuthi ubani obulala ubaba. Hayi bo, ngibhekise. Relax, dadewethu. Ngicela ungatatazeli. Ah. No, wena. Sengiyadlala. Serious, dadewethu. Dadewethu, ngicela ungakhali. Save me. So please, Dad. Yeah. Yonke le minyaka uzenza umuntu wesifazane oqotho. Kubuhlungu ukuthini? Uhlele emzini wakho, uneyimoto, unenendodana yakho eduze kwakho. Uthini ngathi? Besicabangela? Khanyisile. Uyiphathe. Noma ngabe yini eyenzeka ngalesa sikhathi yayingenziwa yimina. Ya, So please ya. Phela kwenziwa ngowena. Kodwa kukuyindoda yakho. Iyona eyakwenza lokho. Hey Khanyisile ume kancane mani. Le mama ukhuluma ngani uKhanyisile? Akazi lutho. Azi nokuthi khulunywa ngani. Mina kumele ngimtshele noma ngizomtshela wena. Hayi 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 awukahle Khanyisile. Mama kwenzakalani lapho? Usikwelona. Sikwabo sinakho. Kwenzakalani la? Kwenzakalani mama? Ngeke mani mama. Hawu. Mama. Ngabe uyisizathu sokuthi uKhanyisile nomfowabo bahlukumezeke kangaka. Mama. Cha, Mpumelelo. Ubaba wakho. Baba. Kanjani mama? Awusemncane Phumelelo. Ngikutshelile ngaphambilini ukuthi akukho lula. Usemncane ubaba wakho ebulala ubaba kaKhanyisile. Ubaba wakho uphumelele umbulali. Kuze wafikelela la ekutheni ukuthi aboshwe. Njengoba eboshiwe nje, akaboshelwanga lecala leli. Pho manje Thetha indaba kabekezela. Dadewethu, ngiyakuthemba ngicela ungithembise ukuthi le nto ebengikutshela yona ngobaba, ngithembe ukuthi angeke uyitshele muntu. Hayi kulungile mfowethu. Ngizokwenza kanjalo. Hhayi-ke, ngabe usho njalo, ayikho inkinga. Lalela la wena, Nondini. Lensambatheko sofike wayenza lapha ekhaya iyanginyanyisa. Fuck man! Usisi wami lo. Ayigeke man cabanga lokhu. Unkentshoni mkhulu. Fuck man! Fuck wena. Ubaba kwabulala ubaba wena. Cela ungivumele. Mama, sekulungele ukuthi singahamba manje. Asambeni. Hayi sengilate. Phumelele. Sengikhona. Phumelele mnganami. Awenzanga lutho baba. Nawe maka. Ayikho into enenzile. Kodwa ubaba wakho wuye onecala la. Hayi ikheze emoto ikhona. Nginabo ubufakazi khona. Kodwa ngizokugcinela zona. Ugcine. Kodwa ke ngizocela ningenzele kanje. Kuzomele nikhokhile. Ngizoninika 2 months. U2 months wani baba? Ngidinga igidi zamarandi. Insambatheka ke leyo sho. Hayi ke. Akukho okunye engisazokusho kahle. Ziphi iy'ngane zami? Hayi umuntu uzofa. Hey bo. Usumosha ibheji wena. Huh?